Zakhamuzi, sidinga izimpendulo eziphuthumayo kulaba ongqongqoshe. Ngoba le datha izoqinisekisa ukuthi kukhona ukuxhaswa ngezimali kwabokufika. Uma lokho kuyiqiniso, lokho esesikushilo iminyaka kuzoveza ukuthi kukhona ukuhlelwa kwezenhlalo okwenziwa yi-ANC okuphikisana nabantu baseNingizimu Afrika. Esikhundleni sokwakha ibhange likahulumeni, bakha izindlela zezimali ezizuzisa abokufika. Uma uMalema ethi abokufika bazoba abaphathi benu nabaphathi bemisebenzi, lokho kusho ukuthi wayekhona emhlanganweni noma ohlelweni uNdabeni-Abrahams aliqhubayo. UNgqongqoshe Leon wezasekhaya ubuzwe imibuzo eminingi ngabantu mayelana nokwethembeka kwakhe ezweni. Isimo sakhe sokuba nobuzwe obubili nendawo yakhe yangempela yokuzalwa. Ubuziwe uVuyo Zungula ukuthi anikeze imininingwane eqondene nesimo sangempela sabo sopolitiki ePhalamende izwelonke. Leyo mininingwane ayikaze yabelwane ngoba kukholakala ukuthi igama lakhe lingase libe ohlwini lwabantu abasolwa ngokungena ngaphakathi bezofaka ukusa kwezizwe ezweni. NjengoNdabeni-Abrahams, naye usebenzisa uhlelo lokususa abantu bomdabu ezweni nokwehlisa amandla evoti labo. Qaphelani, ezinyangeni ezizayo bazobe belwela ukuthi abokufika, abantu abanezizinda ezimbili, abamukelwe njengabahlali besikhathi nabasemukelwe ngezinhlela ezihlukene bavunyelwe ukuvota okhethweni. Lokho kwenziwa yi-ANC, iDA, nawo wonke amaqembu axhaswa yimali yezinkampani ezinkulu iCapital. Qaphelani nendlela umthethosisekelo ozosetshenziswa ngayo ukugqugquzela ukungena nokuvota kwabokufika. Sizalelwe inja endlini. UNgqongqoshe Abrahams, sidinga izimpendulo ezinemininingwane. Le mininingwane kumele yaziwe umphakathi. Kunye. Kungakanani ukuxhaswa ngezimali okuke kwanikezwa kuze kube manje, futhi ngaziphi izinsuku? Bangaki abantu baseNingizimu Afrika abaxhasiwe, ingaki imali abayitholile njengabantu bomdabu ingaki? 3. Bangaki abamukelwe njengabahlali nabasemukelwe ngokwesikhathi, futhi ingaki imali abayitholile? Uhlu kumele luhlukaniswe. 4. Bangaki abokufika abaxhaswe, futhi ingaki imali abayitholile? 5. Sifuna nokwazi ukuthi iyiphi inhlobo yamabhizinisi exhaswe, futhi kuziphi izifundazwe. Lokhu kubukeka kuwubugebengu ukungathembeki ezweni. Ukudayisa. Nisebenzisa izindlela zezimali zaseNingizimu Afrika ukusiza abokufika ukuthi bangene ezindaweni abantu bomdabu abangakaze bakwazi ukungena kuzo ngenxa yokuthi iCapital kanye nohulumeni bakha izithiyo nezingqinamba zokungena. Ukuxhaswa ngezimali kuba yinkinga enkulu. I-intelligence, amasosha kanye namaphoyisa makuphenye lokhu ngoba nakho ubugebengu bezezimali obuphikisana nabantu baseNingizimu Afrika. Lokhu yinto efana nokwenziwa uGeneral Mkhwanazi. OVuyo nabantu sebeveze lobuqili, lobugebengu, nokungathembeki. Zonke izikhungo zobunhloli kumele zisuswe ngaphansi komongameli bese ziphenya lokhu. Kungenzeka ukuthi sebevele banemininingwane edingekayo uma bebengavunyelwa ukwenza umsebenzi wabo ngendlela. Kuvukela umbuso lokhu.